Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu siphe ithuba sikwazi ukuhlangana ngale ndlela namhlanje. Siyabonga kakhulu uzishilo ukuthi akuma ngaphazama ukuthi usuka eFryhead enhlokho enkulu noma lisuka la eMntoba-ke eduze. Siyabonga kakhulu ukuthi ukhona ninsizwa ngoMezulu ziyanda ihlobo kaSwane. Ayike angithobeke ngibingelele sibingelela abefundisi, omama befundisi, omama bonke, obaba, intombi ney'nsizwa Sunday School, umphathi wohlelo nosishayela insimbi egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Namhlanje-ke usuku inkonzo yokushisa seziningi impahla ezidinga ukushiswa, seziningi impahla ezidinga ukushiswa. Kusho ukuthi-ke ngiyacabanga sekuzofuneka ngokuthathe lo mthwalo ngudlulise ukuba noma singekho ukwazi ukushisa, ngoba manje angisizi ukuthi kulinde thina impahla zokushiswa zibe accumulator, zidinga abantu. Okokuqala-ke ngithanda ukukusho angisezi ukumshutha njengoba ngeke ngenze mase kunikelwa ngimshuthe nonke. Sengithola ama-reportana amaningana, kunabantu abathanda ukuze enkonzweni la bavinjwa ukuthi ngiyanishutha, abafuni ukuvela kubaphathi babo ukuthi bebe senkonzweni. So-ke kusho ukuthi-ke silahlekelwa abantu abathanda ukuze enkonzweni eziningi ezihlukeneyo, basaba ukuthi bazovela ku-YouTube baquliswa amacala. Ngiyethemba-ke sizo-understanda-ke lokho. Bengimzama nje ukuthi wonke umuntu azibuke, ajabule ukuthi ubekhona ku-YouTube, ukhona ku-YouTube. Kodwa-ke manje uma kuzosilimazela abanye abazalwane abangakwazi ukuza, yikho ngikukhuluma la, ngoba i-report engiyithola nje emoyeni manje laba abantu angikwazi ukubaqonda ngibatshele. So manje ukuthi basilalela ku-YouTube sebezwileke, abakhululeke beze, ngeke ngisashutha mzalwane. So kusho umuntu oze phambili, kusho ukuthi-ke nabo uma bezileke sefuna bakwamukeleke abaphatha uhlelo. Uma uthi abaqalayo abeze la ukhona ongezi ingoba engafuni ukuvela. Ingoba engafuni ukuvela. Mangeke silahlekelwe-ke abazalwane ngento engenamsebenzi ukuthi ukuvela ey'thombeni. Kusho-ke lokho sidluleke lapho ngigcizeleleke ukuthi sengingakuthinta umama useyishila iminyaka abangaphansi kwalokho sebekhokhelwe isiphelo. Ngiyacela-ke ukuthi basicele usikhwama, bamtshele usikhwama ukuthi angiseze enkonzweni kuthiwe ngiyingane mina, ngicela u-300 wami wasiphelo. Yilapho phela indaba manje, bese kuba umuntu ozothi yena hayi ngiyanikela kulutho, kodwa nje singabizi igebengu sibamema abantu bese bekhokhile sesithi abangezi. Ngizama ukuthi-ke kuzwakale wonke umuntu ozwayo eshaywa yi-age esekhipha isiphelo akasicela isiphelo sakhe. Yini ngesonto elizayo kuzoba isonto lesidlo, ngenxa yokuyaluza kakhulu nokuhamba asisakwazi ukusiqondanisa ney'nsuku ey'fanele. So kusho ukuthi sesizoba noma yiningi nje. Ngelinye ilanga sizolithola ithuba lokumemezela, kusho ukuthi sikwazi ukumemezela ngoba ngesonto elizayo ngokugcina inkosi sikhona siyindawo. Kodwa uma kuwukuthi asikho sibonthi lelo sonto sesikhona futhi indaba yokumemezela ngeke ibe bikho, kubonakala isidlo sesidliwa nje. Kahle-hle-ke impela abantu abahlale beredi bekulungele ukudla isidlo. Ngicabanga ukuthi-ke kuphelile. Siyambonga kakhulu kumzalwane onikele ngezigqoko ku-Sunday School ukuthi uhlonipheke. Ngiyakhumbula khona usanda ukungibuza, bayathanda abantu ukubuza ukuthi uthwala abashadile kuphela, abangashadile abathwali yini? Kanti izwi licacile lithi umuntu wesifazane uyathwala. So uma umuntu engowesifazane uyathwala, ushadile akashadile uyathwala. Ngokwezwi
likaNkulunkulu. Sikhuluma ngezwi la, asikhulumi ngokwentando yomuntu noma ngokwentando kamfundisi. Ayike ngicabanga ukuthi okuyizimemezelo-ke sekudlulile, sekufanele-ke siye ezweni lenkosi. Siye ezweni lenkosi. AmaZulu ayababaza, yababaza ubukhulu, ubukhulu bukaJehova. AmaZulu, AmaZulu, AmaZulu egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukuthi usihlanganisile ngale ndlela. Siyabonga, sikunikeza udumo lonke lungo lwakho, inkazimulo, ukukhosi, amandla, negunya, isikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. Ngoba uNkulunkulu othe mawudala izulu walendlala, wathi mawudala umhlaba wawuphanyekezeni. Siyabonga Nkosi kwisimangaliso sikaNkulunkulu. Ngiyakhuleka-ke Nkosi ukuba ubusise umntwana wakho ophethe izingane lesi sipho. Siyacela Nkosi umbusise, uyamazi, uyamqonda uNkulunkulu wethu. Sinolwazi futhi lokuthi akathathi intweni, kodwa lokho okuncane nakho ukwenzile ukuba Nkosi athole umqhele ezulwini. Ushilo kezwini lakho wathi umuntu enza inkonzo efana nale ikhombisa ukuthi uyakwesaba. Ushilo kwiHubo 1:25 uvesi 1 wathi abakwesabayo bayofana nentaba esesiyoni yonemile engenakuzanyazanyiswa kuze kube phakade. Ngikhulekela ukuthi ukholo lwakhe lungazanyazanyiswa luze kube usuka ngena ngalo ekhaya ezulwini. Siyakhuleka-ke Nkosi, sikhulekela ibandla lakho. Ngiyacela ulibiyele, uligcine, ulilondoloze. Njengokushilo kuMahubo 17:8 wathi uyalivikela njengenhlamvu yeso lakho. kuMahubo 34:7 wathi uthuma ingelosi yakhe imise nxa zonke kwabakwesabayo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ulivikele, uliqinise, ngoba sikho isikhali esilolelwe leli bandla esiyophumelela nolimi oluvukela leli bandla ozolwahlulela. Siyabona Nkosi ukuthi izitha uSathane uzama ngawo wonke amandla, kodwa ngegama elinamandla likaJesu ophilayo, ulimi oluvukela leli bandla, ngiyakhuleka ukuthi ulwahlulele. Ngiyakhuleka Nkosi, asikho isikhali esiloliwe umuntu noma uSathane uqobo lwakhe sophumelela. Biyela lemndeni ngaminye ngaminye, ngamunye ngamunye, ubiyele Nkosi ama-branches ezindaweni zonke, ubiyele nabaholi bawo. Ngibanikela kuwena ngalo mzuzu nangalesi sikhathi. Siyacela Nkosi,
hlala phakathi kwethu, uziveze, ukhulume, usikhulise, usiqinise kumoya, ulikhulise leli bandla nangenamba. Nkosi, uyakwazi sikudingayo, sidinga indawo Nkosi yokuba sakhe indlu enkulu. Siyathandaza ukuthi ivumelwano sezenziwe zifezeke, usathana angasishayi nanoma ngayiphi indlela. Siyakhuleka Nkosi ukuba usiphe imali yokukwenza lokho, ngoba thina ngokwethu asilutho. Ushilo wathi igolide nesiliva lingelakho. Siyabonga-ke uNkulunkulu wezulu, uNkulunkulu womhlaba, uNkulunkulu ophethe nangaphansi komhlaba, ngoba wena wedwa uNkulunkulu, akekho omunye ngaphambi kwakho, ngoba likhi ngaphambi kwakho. Akekho omunye futhi uzolandela wena, ngoba likhi ngemva kwakho, uNkulunkulu ingunaphakade. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu wasinikeza yona. Ngiyacela-ke Nkosi ube nathi nakule nkonzo ngomoya wakho ingcwele, ukhulume uzambule. Sinikela kuwena iqobo lwethu, sinikela kuwena inhliziyo zethu, uthulise imimoya. Siyabonga ngakho konke osusenzele khona, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizovula-ke izwi lenkosi esilitholayo uJoshua chapter 7, sofunda ivesi elilodwa. Joshua chapter 7, esithe inkonzo yokushisa namhlanje. Joshua chapter 7, sofunda uvesi 11 nje kuphela, bese sizwa-ke lokhu uNkulunkulu asibekele khona. Joshua chapter 7 verse 11. Kufundeka-ke kanje, u-Israyeli wonile, yebo, beqile isivumelwano sami engabayala ngaso, yebo, bathathile nakukho okuqalekisiweyo, futhi bebile, baqambile amanga, bakubeka kweyabo impahla. Angiliphinde ngoba lilodwa. U-Israyeli wonile, yebo, beqile isivumelwano sami engabayala ngaso, yebo, bathathile nakukho okuqalekisiweyo, futhi bebile, baqambile amanga, bakubeka kweyabo impahla. Abantwana bakwa-Israyeli benza izinto eziwu-5 esiyithola kuleli vesi. Ngenxa lezi zinto eziwu-5 uJehova wayesethi bonile, wathi bonile. Sizobuka-ke lezi zinto eziwu-5, emva kwalokho sihambe siyoshisa impahla kufanele zishiswe. Kodwa ngifuna ukudizelela ukuthi i-theme ithi ungakubeki okuqalekisiweyo kweyakho impahla. Ungakubeki okuqalekisiweyo kweyakho impahla. Uzozwa-ke masiqhubeka ukuthi kwenzakalani ngokubeka. Sinezinto esizozishisa la ngoba abantu ebambulela uNkulunkulu ukuthi lezi zinto zabo akazifuni. Bezikade zikuphi lezi zinto? Bebezibeke kweyabo impahla. Mhlambe beziku-wardrobe kanye nezinye impahla. Zibuye zibe semzimbeni, zigqokwe nezinye izimpahla ezibusisekile kanti zona ziqalekisekile. Ezinye zazo angisasho ezoshiswa manje, uthola ukuthi ukudla kuqalekisiwe, ufike kwangena ekhabetheni kwahlala nokudla okungaqalekisiwe. Zonke izinto eziqalekisiwe uyakhuza uNkulunkulu ukuthi ungazibeki nempahla yakho, ngoba isiqalekiso sizoza kuwe. Ubona izinto zakho zingalungi nje ngoba ufuye izinto eziqalekisiwe. Akulungi lutho endlini yakho, igrosa ikwazi nokuhlala inyanga yonke ngoba kuke kwahlala ukudla okuqalekisiwe, okunye kwakho kwaluthwa ngomlutho lo ukhona. Mhlambe wena uluthanga waphiwa makhelwane, zahlala lezi zinto. Mhlambe uziphiwanga wazithenga ngemali yakho, wathenga into engcolile neqalekisiwe,
yikho ungalungelwa lutho nje. I-theme ithi ungakubeki okuqala kusiweyo kweyakhe impahla. Ake sibukeke lezi zinto eziwu-5. Yiliphinde leli vesi. U-Israyeli wonile, yebo. Number 1, beqile isivumelwano sami engabayala ngaso. Into yokuqala leyo. Eyesibili, bathathile nakukho okuqala kusiweyo. Okwesithathu, bebile bantshontshile. Okwesine, baqambile amanga. Okugcina basebekubeka kweyabo impahla. Asiqaleke sibuke okokuqala. Number 1, beqile isivumelwano uNkulunkulu akabayala ngaso. uNkulunkulu uma usindisa uphenduka kuba nemigomo nemibandela kubekela yona. Usuyayeqa-ke wena. Miningi imigomo esibekelwayo. Eminye yayo ugqoka ukuthi umuntu ugqoka kanjani wesilisa, ugqoka kanjani owesifazane, uziphatha kanjani umuntu, ukhuluma kanjani ngolimi lwakhe. Ithintile umama leyo zengahleka ngihlezi phansi. Khona into esafundiswa yona ngisasebenza safundiswa ukuthi uma uphethe emsebenzini ungabe ukhuluma ngomuntu omphethe omunye umuntu omphethe. Akiphinde. Uma uphethe emsebenzini ungabe ukhuluma kumuntu omphethe ngomunye umuntu omphethe. Uma uphethwe emsebenzini ungabe ukhuluma ngeboss komunye uzakwenu enphethwe naye. Ngoba umazi unabudlelwano obuni neboss. So umama mayethi bophana ulimi lwenu lubopheni bazalwane ngoba niyakhuluma indaba ngomndeni wakwaNtsibande bese befika besitshela. Mina ke ngiphumela obala ngoba ngifuna ukugcina into. Yeka ukukhuluma komunye umzalwane ngoba ubazi ubudlelwano bakhe nalomuntu omhlebayo. Okay, asize la kubaphathi ngoba khona befundisi la nabanye abanilalele Samuel ngoba ngikhuluma nabantu abaningi abako 7,000. Ngesikhathi sifundiswa ukuthi ungakhulumi umuntu omphethe ngomuntu omunye omphethe, satshelwa ngokuthi uminkawu ilapha phezulu esihlahleni bese kuba neyinkawu ezinye phansi kwayo. Uma ezingaphansi zibuka le phezulu zibonane kuyona. Lezi nkawu ezisesihlahleni naso kodwa zikho kuleli gatsha eliphezulu. Mazibuke phezulu zibukane kuyona. Zibuka ingemuva layo. Ngamanye amagama zibuka izinqa zayo. Ey'nqeni zenkawu ayikho into enhle. Zibukane ububi benkawu. So mawuphethe ubokwazi ukuthi kubantu abaphethe awumuhle noma yini ngoba mabekubuka lapha babuka ingemuva lakho. So mawuqala ke wena ophethe uhleba omunye komunye bayazwana laba bantu. Uzothi ungasekho phela usifana banikade ngitshela ukuthi nokuthi ngawe ngoba phela umubi ngoba wena unjani uphethe. Nisho nakubazali ekhaya musuyihlebe ingane yakho kwenye ingane ngoba bayizingane laba bayazwana. Mase bebodwa bazothi ubakutheka imingawe. Ifunde nje it's a simple thing lesobala nje kathini ukuthi umuntu ongezansi kwakho mayikubuka ubuke ngemva lakho ngoba wena ukuphi uphezulu. Wena ophezulu uma umbuka ubukani ikhanda lakhe ubona ini ubuhle bakhe. Kusimple lonto ayidingi ukuthi izilokhunwa ekhaya. So musuhleba musukhuluma ngomuntu ngoba ubazi ubudlelwano balaba bantu. Bedlula ke la.
beqile isivumelwano into yokuqala leyo. So uma usindiswa kunezinto uNkulunkulu afuna ungazenzi njengalena esingilethela bengayiplaneti ukuthi ngizoyikhuluma ulimi awukhulumi noma kanjani awumlimazi umzalwane wakho ngoba uyamlimaza lo mzalwane and bathanda ukukhuluma kakhulu abantu aba-empty. Kunesisho sesilungu esithi an empty vessel makes more noise. Mawuthatha ibhakede elinamanzi udedela nje kalifeli lithi ule udedele li-empty koloko ngoba linjani li-empty. Fundiswa izinto ezilula ezikubala namhlanje. Yeka ukuhleba, yeka ukukhuluma ngoba uzophenduka lo muntu. Into kufanele nivume niyazi la ekhaya. uNkulunkulu ugcobe mina ngedwa ukuthi abantu bazovuma izono kumina. Manje ukuphenduka lo muntu uzotshela bani ukuthi ukhulume ngaye. Yazi abantu angazi ngikhothisa uSathane. Uzoya kubani azothi sino sibani bani sihlebe sathi ngawe. Ngithini ke mina? Angiyabuza. Awubazalwana ake nikhule. Nifunde ukukhula engqondweni. Manginento erob ngenza into embi wazungiconfront ungitshela ungangihleki. Ngitshele. Ngiyambonga uNkulunkulu kumina kuze kube manje ngoba ngiyakwazi ukuyithoba ngokuxolisa. Ngeke ngilwe nawe. Ngoba manje usungihlebile ngeke ngisho lutho kuwe. Yini engiyoyenza uMatthew chapter 5 athi buyisana nomuntu onamagqubu naye. Funa akumangalele. Yabona umuntu ekuhlukumezile bese uyathandaza wenzani uyamangalela. Angikuphela uJesu sifundisile. Wathi umuntu ungamconfront ungamqondi umuntu. Kolose 3 verse 13 lithi nibekezelelane umuntu enensolo nomunye. Mthethelele. So asikho isidingo sokuthi ngize kuwe. Mina ngizokukhulekela ngithi uNkulunkulu akuxolele. Uzokuxolela. Cha uzosusa ubuhlungu kimi ngeke akuxolele. Wonke umuntu uzojeza ngesono sakhe. Kodwa unfortunately sengikumangalela. Niyibona lona. So ke isivumelwano uNkulunkulu abayala ngaso. Mawufunda uJoshua 23 verse 16. Uma neqe isivumelwano sikaJehova uNkulunkulu wenu akuyala ngaso. Niye nikhonza abanye uNkulunkulu, nibakhothamele. Intukuthelo kaJehova yakungivuthela. Nibhubhe masinyane ezweni elihle aninike lona. So ungasekho isivumelwano uNkulunkulu akunikeze sona. Ngoba uzokubhubhisa. Ngoba wena usukhonza abanye uNkulunkulu. Uthi uJehova yakungivuthela. Intukuthelo yakhe nibhubhe masinyane ezweni elihle anikeze lona. Ngoba wenzeni weqe isivumelwano. Ziningi izinto uNkulunkulu azikhulumile. Asithengi kubantu abadayisa emgwaqeni. Ngoba sibazi lento abasidayisela yona bayithathele. Asithengi. Sithenga esitolo. Mawusufika esitolo afika umuntu akofarish athi nansi ingubo iwu800 rand kodwa mina ngakunika ngo4 zokunikeza ngalaphandle noma kanjani. Usuweqe isivumelwano phela manje. uNkulunkulu into ukuthela izokuvuthela kubhubhise. Mtshele lo muntu ukuthi usindisiwe wena ukhonza uJesu awuyenzi leyo nto. Thenga ingubo yakho ngemali ephelele uphuma uhambe. Uma isimo singakuvumeli mtshele uqede uphuma uhambe ungabisathenga uyothenga kwenye indawo. Ngoba ngeke kukusize weqe isivumelwano. Number 2 sengidlulile la. Bathathile nakukho okuqalekisiweyo. Bathathile nakukho okuqalekisiweyo.
Lama uyilalela lento uNkulunkulu ukhuluma ngani ngabantwana bakwaIsrayeli. Siyibandla la. Uma kukhona oyedwa ebandleni enzinto, uNkulunkulu usijezisa sonke ngaphandle kokuthi lo muntu aphumele obala vele. Ngoba mayingaveli sijeza sonke, kuthiwani la bathathile nakupho okuqalekisiweyo. Ungathathe into eqalekisiwe. Ungadli izinto eziqalekisiwe. Uma wake wadla umsono sakho. Uyabazi uNkulunkulu obakhothamelile. Uyakwazi ukudla okudlile, benomsebenzi kwamakhelwane, wabasiza, wangadla kodwa wakhipha izitsha zakho. Icala phambi kaNkulunkulu. Ngoba lo msebenzi mhlawumbe kungeke wenzeke ngendlela owenzeke ngayo, wena wasukhipha izitsha zakho. Noma wathumela ingane yakho wathi ayiyosiza umsindisiwa uyi. Uyile. Wathatha kokuqalekisiwe. Masifunda uverse 13 wakuJoshua 7. Uthi suka ungcwelisa abantu, uthi zingcweliseni noma zingcweliseleni ingomuso ngokuba uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli usho kanje. Kukhona okuqalekisiwe phakathi kwenu noma kukhona okuqalekisiweyo phakathi kwakho Israyeli. Awunakuma phambi kwezitha zakho ningakakususa okuqalekisiwe phakathi kwenu. Abantu bahlushwa isithe singuSathane ngoba kunezinto eziqalekisiwe ezikhona phakathi kwakhe umuntu. Asiqale nje nansi into esimple. Awukwazi ukulungelwa izinto izono zingavunyiwe ngoba khona okuqalekisiwe phakathi kwakho. Khipha isono, vuma izono zakho, uhlanzwe ngegazi likaJesu ngoba ngeke ulungelwe lutho isono ungasivumile. Khipha okuqalekisiwe. Mhlawumbe uhlezi ekhaya uyakholwa usindisiwe, izingane zakho azikholwa. Yini eziletha la ekhaya eqalekisiwe? Yini eziletha la ekhaya? Yini eziyenza la ekhaya? Zenza amaphathi la ekhaya. Uthule wena. Wenza izinto eziqalekisiwe. Uphuza utshwala la ekhaya. Uthule wena. Yini oyenzayo ngezinto eziqalekisiwe ezikulomuzi wakho? Ungamangalike uma ungalungelwa lutho. Ngoba uzosimema usicele, ngicela ungikhulekele baba uNtsibane. Nginenkinga enje kanje, khipha okuqalekisiwe endlini yakho kuqala. Ngoba nowami umkhuleko ngeke usebenze. Ngoba ngikwazi ukwenza lutho, engikwazi ukwenza kodwa ukukhuleka ngicela uNkulunkulu enzile. Kodwa ngikwazi ukumhoqa uma wena ungakhipha okuqalekisiwe endlini yakho. Khipha okuqalekisiwe. Ngoba lithi bathathile nakupho okuqalekisiwe. Uthi-ke uNkulunkulu kuverse 13, suka ungcwelisa abantu, uthi zingcweliseleni ngomuso ngokuba uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli usho kanje. Kukhona okuqalekisiweyo phakathi kwakho Israyeli. Awunakuma phambi kwezitha zakho. Ayikho into ozomnqoba ngayo uSathane ngoba kunezinto kuwena eziqalekisiwe. Mhlawumbe izinto ozigqokayo, mhlawumbe isipuni esabuya kungafanele. Singiyalingeka ukusho lento engizoyisho. Kunabantu la sifike sibe nenkonzo. Amaplate ayancipha nje, elokhu encipha, izipuni ziyancipha. Ziphi la zikhona? Aziseyisona isibusiso ngoba weba isipuni. Weba iplate endlini yenkonzo. Hayi mina ngizolisha iqiniso. Khona ngisho abantshontsha amabhayibheli. Lelo bhayibheli izwi likaNkulunkulu liyisibusiso kodwa kuwe lisiqalekiso ngoba lifikanga ngendlela efanele. Susa okuqalekisiwe phakathi kwakho. Buyisani impuni, nibuyise amaplate nakho konke okuthathwe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngoba kuyisiqalekiso endlini yakho.
Kungcono ufike uhlele uthi anginali iplate ekhaya, le plate ebengidla ngalo, ngicela uhamba nalo ngokunika ngesihle ulithathe loba isibusise empilweni yakho. Angazi ngikhumbulele lento bengingaqhubeka edlula kuyona. Kodwa sikhuluma ngezinto ezithathile ezisiqalekiso. Lithi-ke lelizwi awunakuma phambi kwezitha zakho ningakasusi okuqalekisiweyo phakathi kwenu. Yikho abanye behlushwa amaphupho amabi nje. Bayakhulekelwa awapheli, nimkhuleke ngabanike wona ekhaya lezwi yamaphupho ayisebenzi. Ngoba kwale foni alalela kuyinkonzo wayiphiwa i-boyfriend noma i-girlfriend iqalekisiwe. Angazi uma nikuzwile ubufakazi obebukhona obukhuluma ngefoni enomlilo. Umzalwane wabonisa ifoni yakhe kwathiwa kayiphonse kule ndoda yayilidimoni yaligwinya yasha. Kwase kufika izwi lathi ngoba kunemkhuleko ekule foni. Ngithe sengingedwa wayesekhuluma uNkulunkulu wathi ifoni engcolile imkhuleko ehlezi kuyona isebenzi. Abanye uthola ukuthi athi ngiyacela babuthi bantu ungikhulekele, sesimkhulekisile uRoma 10:9, sesimkhulekisile umkhuleko kaMeyi 18 akusizi ngoba vele nefoni ingcolile. Imkhuleko ekhona ilona ilanga ngoba ihlezi endaweni engcolile. So masibe ngcwele phambi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna singcwele. Uzosebenza kanjani umkhuleko endlini enezinto ezingekho ngcwele na? Manje mawufuna owami ukhohle ukuthi naloya osefonini yakho wakhulekwa yimina. Umahluko ukuthi lo sefonini yakho uNkulunkulu wathi ngiwukhuleke. Lo ufuna uwena ngake ngakubuza lokho mawucabanga uNkulunkulu uzophendula ngokumkhuleka. Lo ufuna uwena noma lo wafuna uyena wathi angwenza. Yekani ukwenza imkhuleko ingasebenzi sebenza ivusa abantu asebefile kodwa wena ayikusizi ngoba uyiphethe ngefoni engcolile. Ayikusizi ngoba uhlezi endaweni engcolile uthathile kukho okuqalekisiweyo. Uyosebenza kanjani? Mhlambe lo muntu ogula la ugqoke i-night dress noma ufaka amabhijama kowesilisa athenga ngomkokotela esitolo noma kwavula isikweleti awakhokhelwe useze kwaphela nje bathula bafona bakhathala awakazange akhokhelwe. Ufuna sinde uzosinda kanjani egqokeni eqalekisiwe? Izitha ngeke sime phambi kwazo ngoba siphethe izinto eziqalekisiwe. Uthi kuNkulunkulu zingcweliseni nizingcwelisele ngomusa. Ungukwenzani ukuzingcwelisa? Yazi abantu abaningi abazi ukuthi kwenzani ukuyingcwelisa. Mawufunda Exodus 19:10 no-verse 14 uyasitshela ukuthi kwenzani ukuyingcwelisa. uJehova wayesethi kuMose, hamba uye kubantu ubangcwelise namuhla nakusasa bahlanze izingubo zabo. Ukuzingcwelisa ukuklina izingubo zakho, ukuhlanza izingubo zakho. Hamba uye kubantu bangcwelise namuhla nakusasa bahlanze izingubo zabo. Ngaleso sikhathi-ke kwakukhulunywa ngengubo ezigqokwayo zangempela. Namhlanje sisakhulumi ngalezo zingubo. Uma kuthiwa zingcwelise, uhlanze ingubo yakho kamoya. Lesinikeziwe lithi itulo litilo ngolevangeli 1:99 nale ngubo sinikiwe vele enkosini. Verse 14 ka-Exodus 19 uthi uMose wehle entabeni wabuyela kubantu wabangcwelisa, abantu bahlanza-ke izingubo zabo. You can only purify yourself once you clean your robe. Ingubo yakho uyikline. Zibizwa kanjalo phela lezi ngubo masekula ngoba igqokwa wesilisa nawo wesifazane. Injane yakho ingubo ihlanziwe nje
sengisheka moya ke manje ihlanziwe egazini lewundlu ngeke ihlanzwe ukuphethe izinto eziqalekisile ngeke ihlanzwe ukweqila isivumelwano sikaNkulunkulu ngeke ihlanzwe lezi zinto eziwu5 esizokhuluma ngazo sesibili uma uzenzile uthi uJehova wonile ingcolile leyo ngubo ingubo ehlanziwe yenza ungene ezulwini kalula masibona umbono wabona umpostoli uJohane lapha kwiSambulo uthi Sambulo 7 verse 13 elinye lamalungu laseliphenduka lithi kimi laba bambethi ingubo ezimhlophe bangobani bavelaphi verse 14 ngase ngithi kulo Nkosi yami uwo waziyo laselithi kimi laba yibo abaphuma osizini olukhulu bahlanza izingubo zabo bazenza zabamhlophe egazini lewundlu yilaba bazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela begqoke ezimhlophe bemkhonza uNkulunkulu ngoba bazingcwelisile besesemhlabeni bazihlanza izingubo zabo egazini lewundlu ngase ngithi kulo Nkosi yami nguwo waziyo laselithi kimi laba yibo abaphuma osizini olukhulu bahlanza izingubo zabo bazenza zabamhlophe egazini lewundlu verse 15 ngalokho ke baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bemkhonza imini nobusuku ethempelini lakhe nohlezi esihlalweni sobukhosi uyakumisa ithabenakeli labo phezu kwabo ithabenakeli lakhe phezu kwabo verse 16 kabasayukulamba kabasayukoma kabasoze bahlatshwa ilanga nakushisa kuni ngoba benzeni bazihlanzele ingubo zabo egazini lewundlu bazingcwelisile abathathanga kokuqalekisile noma babethathile ngelinye ilanga beza bazivuma izono zabo bahlanzwa verse 17 ngokuba iwundlu eliphakathi nesihlalo sobukhosi liyakubelusa libaholele emthonjeni amanzi okuphila noNkulunkulu yakwesula izinyembezi zabo zonke emehlweni abo ngani ngoba nje behlanza izingubo zabo ama-benefits okuhlanza ingubo ama-benefits okuvuma isono konke lokhu kwenzeka ngenxa yokuthi bahlanzile izingubo zabo bazenza zabamhlophe egazini lewundlu ihlanziwe yakhe ingubo na ugcine nini ukuyigeza sikhuthele sigeza leza la emhlabeni izolo kade silaphaya ekuphumuleni kuneyintuku wonke umuntu ufike waqonda emanzini wayogeza ngoba kuhlale kuneyintuku uhlala kanjani kade wagcina ukugeza umphefumulo wakho how do you manage I'm understanding uyahluleka ukuhlala ezintulini zalomhlaba kodwa ezezwe uyahlala nje unethezeke hambe enkonzweni ngesonto uphume uyaya nje uyaphuma uyabuya kuyosa ngelinye ilanga the day uJesu wabuya walanda ibandla lakhe ukuthi uzolanda nini ngaba namhlanje ntambama kodwa kuyosa zibuye zonke intshumayelo ezashunyelwa phezulu kwempilo yakho kungaba kula entabeni noma kukuphi zobuya zonke busiyazisola abasesihogweni uJesu abathathile wayokhombisa abasesihogweni kuthiwa bayakhala esihogweni bacela iminute just a minute ukuthi beze emhlabeni khombisa konke umqondo wabo ufila useko bakhohliwe ukuthi imizimba ababekuyona ibolile awukwazi ukuze emhlabeni umoya fanele uze emzimbeni bafuna iminute lokuzovuma uJesu njengoba wena ungafuni ukumvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi umelana nabathi uJesu Kristu uyinkosi uyobe usulikhumbula lolo suku usufuna ukusho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi and uyosho kodwa kobe engasakusizi ngoba ukusungale kwethu konke okubehlelayo abasayokulamba
abasekukoma. uJesu uzosiholela emanzini okuphila. uNkulunkulu asule inyembezi emehlweni ethu ngenxa yento eyodwa nje ukuthi awuvumanga ingubo yakho yangcola. Ize ngalibhala nangesingisi. That in spite of the great tribulation they washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Igezi ingubo yakho kuthalela ukuthi uyiwashe. Apostle John wabhala 1 John chapter 3 verse 3 wathi bonke abanalelo themba kuye bayazihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Ibuza ukuthi wagcina nini ukuhlambuluka na? Wagcina nini ukulungisa indaba yakho noNkulunkulu? Ngoba ngeke kungenise ezulwini ukungibuya enkonzweni. Ngeke kungenise ezulwini ukushumayela. Ngisho nami ngeke kungenise ezulwini ukushumayela. Ngeke kungenise ezulwini ukukhulekela abantu. Iyodwa into ezongenisa ezulwini ukuwasha ingubo yami egazini lewundlu. Ukuze ngime nalabo kuthiwa obani laba abambethe ezimhlophe. Kuthiwa yibo laba abaphuma usizini emhlabeni. Baziwashile ingubo zabo egazini lewundlu. Kuyaziwe ezulwini masisemhlabeni sisosizini. Washo uJesu John 16 verse 33. Wathi mani semhlabeni niyoba lisizi, kodwa khumbulani lento ukuthi mina ngilinqobile izwe. Kodwa niyoba lisizi. So that is given. Ngeke kube mnandi masila emhlabeni, siyoba lisizi. Masilisizi ke kada ungabi lisizi kabili, ube lisizi kuleli ukuphinde ube lisizi nakwelizayo. Ngoba khona abazohlupheka kuleli nakwelizayo. So sithi bangcona bantshontshe imali kumathenda, bakhe izindlu ezinkulu, bathenga imoto ezinkulu, babuse emhlabeni. At least khona indaba abuse kuyo basebeshe esihogweni kunokuthi ungabusi la emhlabeni uphinde ungabusi ezulwini. Ngoba udlala ngokukhola. Hayi bayobala emhlabeni ngathi amase kulungile ngisho. Ngayidla imali kahulumeni, ngayidla imali yabantu. Asihlanzeni ingubo zethu egazini lewundlu. Yini yesithathu abayenza wathi uJehova bonile na? Khumbula uJoshua 7 verse 11 esike samthinta. Okwesithathu kuthiwa bebile bantshontshile, they've stolen. Lokho kuqale kusiwe abakutholanga nakahle bakuntshontshile. Isono siyahluka. Yakhumbula umncane ufunda ukubheka, tshontsha ubhayika bawe noma kamalungu. Kwakurong ukubheka kodwa uyakuntshontsha futhi. Abanye bazi babhema amaphepha. Bengena umoya wokubheka, isono sonke leso. Ahleke usangesikulu. Sengibathinta impela bayayazi le ndaba. Kana abadala benu baqala lapho bokuntshontsha ubhayika. Bahleka bayajabula. Nazo ukuthi benu mantombazane bayintshontsha ukubheka. Bebili Exodus 20 verse 15 lithi ungebi. Elinye lamavesi amafushana ayavela abhalwe egameni lodwa. Ungebi, ungabulali, ungaphindi. Amavesi amafushana atholakala lapha Exodus 20. Emiyalweni eyishumi. Mawufunda uEfesu ukhuluma ngomntshontsha chapter 4 verse 28. Umsebenzi wonke umuntu owake wantshontsha noma kuthiwa wantshontsha amapeni esikoleni. Nansi into okufanele kuyenze mawake weba. Uthi uEfesu 4 verse 28. Owebayo. Ngeke ngalibuka kahleka leli gama. Bengihlale ngithi owebayo angabeseba. Akuzwakali kanjalo. Kwambuliwe ukuthi owebayo angabeseba. Hayi ukuthi owebayo angabeseba. Cha, owebayo angabeseba.
Kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Yabona uma kwantshontsha nje usenqishwe awusho so usenqishwini yokuthi kufanele uhambe uyosebenza uphe ngoba weba. Uthi weba ipeni noma weba irule akukhathaliseki ukuthi kuncane kanjani noma wantshontsha emasimini abantu ngoba wake weba nje. Khona abantu abakhule ngokweba bekhuliswa abazali babo kodwa iqiniso lithi banjani bebile. Abazali babehlupheka ebusuku bathunywa abazali banontshontshwa umbila lapha yasibuye sipheke sidle. Zakhula izingane zibona kunormal ngoba kuyahlusheka. Mhlambe nawo omunye waleyo ngane lithi iqiniso weba. Kubonakala inguku amakhwelane zinyakaza ziyaluza ziphonsela umbili zigijime zithi vele ibanjwe yodwa ibulawe igqitshwelo kuzani kudliwa inyama. Ayisaziwe inyama la ekhaya kodwa iqiniso lithini webile. Sisazofika kuZaka lalicacisa khona ukuthi umuntu owebe elambile engathi akusona isono cha kuyisona ukuthi webe ulambile akusho lutho. Owebayo angabeseba kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Nazo kuZaka chapter 6 zilalete izithini verse 30 no 31. Abamdeleli yini oyisela ukuthi uyeba ukube azisuthise lapha elambile na? Udelelwa kahle uzisuthise impela ulambile ngoba akekho kufanele angasebenzi ngezandla zakhe agijime yokweba emasimini abantu. Mhlawumbe umuzi othile usakhula wawunamafruit buye esikoleni lilambile nambe nowantshontsha okwatapheya lapha webile wathatha kokuqala kusiwe kade engaqala kusiwe kusesihlahleni umnikazi wawo nele wakuthinta nje wena ngaphandle kwemvumo kwaba isiqalekiso. 2 verse 31 umefunyanwa uyakubuyisa kasikhombisa anikeze yonke impahla yendlu yakhe. Siyezwa uyakhokha umuntu ontshontshile yokubuyisa kasikhombisa. Mhlawumbe osemncane nalowo mzuzu wathutha usawazi ebafana labo bantu. Mama sivuma isono sakho ubheke esikhogweni ngoba weba wantshontsha. Abanye bacele othisha bayoklina ema-cottage wafike wantshontsha. Wantshontsha. Asekho lo thisha usafa. Noma usekho eduze sesikole usasazi kodwa iqiniso ukuthi weba. Ontshontshile akasebenze ngezandla zakhe akhuthale aphe osweleyo. Zothethelela uxolelo ngokupha. uZakewu engazange ashunyayezwe wayibamba lo mfihlakalo. Ngimkhumbula uZakewu bathi uJesu ezodlula indoda emfushane agibele emthini. Isibonile ukuthi uJesu uzodlula ngakuphi. Bathi uJesu mayefika phansi kwesihlahla Zakewu namhla ngimele ukungena endlini yakho. Bahamba bangena. Lithi izwi lenkosi banele ukungena nje. uZakewu akasithithanga isikhathi wavuma izono zakhe. Wena usasichitha isikhathi uzoyibona ufana nobani. Mawufunda uLuke 19 verse 8 kuya 10. Kodwa uZakewu wasukuma wathi enkosini, bheka Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami, half of my goods. Ubheka kwelesingisi, that is 50%. Upha abampofu. Ngani na ngoba weba uthi kuthi uma ngimaphutile umuntu into ngamateko ngibuyisa iphindwe kane 4-4. Umuntu owebileke umsebenzi ofanele wenze ukubuyisa into wayithathayo iphindwe kane kodwa izakha zithi iphindwe ka7.
kusho ukuthini iphindwe ka7 kusho ukuthi ibuyisa iphelele ngoba u7 usho ukuphelela hayi ukuthi wenza isono uZakewu uma ngabe ibuyisa iphindwe kane kahle kahle uZakewu wayibuyisa iphindwe kaningi kunalo ibuyisa iphindwe ka7 ngoba u7 usho ukuphelela ibuyisa iphelele wantshontsha amashidi ehotela walala ngawo agugile uma kwaphindisa wasaphelela lethe siwashise hambisa amashidi amasha aphelele ehotela buyisela izinto ezebiwe ngoba uthathile kokuqalekisile uZakewu-ke uthi 4 times ngiyayiphindisa into engithathile wenza ngimenze njalo indlela azicabela indlela yokungena ezulwini angiphindi verse 8 kodwa uZakewu wasukuma wathi enkosini bheka Nkosi ngiphapha mpofu ingxenye yempahla yami uthi uma ngimaphuthile umuntu into ngamacebo ngikuyisa iphindwe kane verse 9 uJesu wathi kuye namuhla insindiso ifikile kulendlu lokhu naye indodana kaAbraham insindiso izofika kuwe lapho usubuyiselile izinto zabantu azebayo uma ingasekho hamba uye kumuntu uthi ngiyaxolisa hamba inkukhu yakho ngayidla ngilambile ngiyacela ungithethelele ulindele ukuthi umethe ifuna inkukhu yakhe usasho ukuthi sesiswini njengamanje ufuna ngimiyese emalini anquma into ayithandayo awukwazi ukuthi uyadula ngoba uyahola ngenxa yokweba kwakho untshontshile ufuna ukuya ezulwini uzuyibuyisele into uJesu ngeke asho athi insindiso ifikile kuwe baningi abantu bafuna ukusindiswa bathi basindisiwe basiqhoshela ngasindiswa ngathethelela izono akaze ahamba ayoxolisa nakoyedwa umuntu lapha usafunda esikoleni grade 1 no grade 2 awushaya izingane ezinye awusazazi ukuthi zifuna uhambe uyoxolisa uzongena kanjani zona ungaxolisile ushaya izingane zabantu uningi monakalo wenzakele uthi-ke kuverse 10 uJesu ngokuba indodana ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo kodwa ngesikhathi ezokufuna nokusindisa okulahlekileyo into emnandi okulahlekile kunjani uzisindisa kona uZakewu wagijima gibele emthini wayezisindisa wafuna ukubona uJesu awuzusonga izandla uthi uJesu uthe uyafuna ukulahlekile azokusindisa uthi uma emnyango uyangqongqotha vula ngene mawungavula akazongena ngoba akakuphoqi abantu abaningi bemthanda ukuthi bayaphoqa ukuthi bakhonze inkosi bayaphoqa banengiwe ukuthi baye enkonzweni ngeke bazalwana akekho kuluncengo womuntu umuntu uzinenga yena zinenge wena enkonzweni yozizwe lenkosi ufunde isibuki izwi lenkosi uthi hey khona into efuna ngisosela esikhomeni sami ngoba uzibuke phi esibukweni akekho umuntu ozoncenga omunye uhambe enkonzweni ngoba uke enkonzweni kusiza wena ukuthi ungayisikhogweni aze asho uJesu athi insindiso ifikile kuwe awukakasindiseki masiqhoshela ukuthi usindisile ungakayibuyiseli izinto kubantu ungakayikoxolisa izinto oyintshontshe emsebenzini awukakayikoxolisa inyama wayintshontshe ebusha usuyikoxolisa ebusha wathi uma ufika uzothenga inyama ka100 wakukalela umuntu wawubona u100 wathi yawubona wathi yebo wagaxenye ngaphezulu yathi 200 kodwa wayesekunika ngo100 webile phenduka ngoba esikhogweni hayi mina ngizokutshela iqiniso ngasindlule ephuzini lokweba sekupoint number 4 baqambile amanga they've lied ayihlukani lento yokweba namanga ziyahambisana mawufundisisa la zikho zilandelana kwelesingisi-ke kuyigama elilodwa kuwumusho wodwa ikhoma ayikho the 20 sikhuluma ngani ngapha
baqambile amanga bebile, they've stolen and lied. Ayikho ikhoma ehlukanisa izulwini kuhlukanisiwe, asihlukani lezi into ebile ndunamanga. Baqala bebancane abantu bebenyama kaMbaba ebekiwe, makubuza ukuthi ubani ayiphike. Badala manje bagugile baze bayivuma izono zokwebinyama obaba babo. Nani Sunday school, anintshontshe nje ukudla kwabantu abadala. Kubekiwe ucabanga ukuthi kuhlukene kunokwakho. Uthi uJohane 8 uJesu uthi nina ningabaka ihlu uSathane. Abantu abaqamba amanga ke manje. Ningabaka ihlu uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu basekuqaleni, akemi eqinisweni. Ngokuba iqiniso lingekho kuye. Xa ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe, lokhu engumqambi manga noyise wawo. Exactly the opposite eqiniso. uJesu uthi uyiqiniso indlela neqiniso nokuphila. USathane ungamanga uyise wawo. Mawuqamba amanga nje uhlobisa indaba, ufuze uyihlo uSathane. Khona abantu abangakwazi ukuxoxa indaba bengayihlobisile. Kuze kusho ngaphakathi uqambelana kodwa amanga. Uqambelana amanga. Umze sesho umlonyeni kanti uphikisana yena. Athi ngiqinisa ngiqamba amanga. Sizothi abanye ubani uthe uqamba amanga. Uyaphahluka ulwa nalomuntu ongaphakathi. Umtshela uqambelana amanga. Awaningikhona ukukhuluma iqiniso ubani uthi akakholwa. Bahlupha abantu. Hlukana namanga. Fuze uyihlo uSathane. Amanga abulala umuntu. Uthi uJesu la. USathane wayengumbulali wabantu wasekuqaleni. Wabulala abantu uSathane. Asikaze sizwe uSathane ngomuntu ambulela. Uqamba kwakhe amanga ukubulala umuntu. Wakhohlisa uEva. Sakhohliseka uSathane namanje usakwenza lokho. Zidwele isebenzi kaSathane. Utshela ukuthi uzobeka embusweni wakhe ngale kwethu. Uqamba amanga ngoba uzobesha kanye nabo esihogweni. Bekhohliseke nabantu. Ayikho into yokutshela uSathane esile. Uma usubanjiwe uyaphuma kuwakushiya. Usale wedwa nenkinga yakho. Yithi ke ngidemonstrate ngalabo abadlwengulayo. Umuntu odlwengulayo, I can imagine, ufika kubanjwe lento embambile lenkanuko yakhe. Lithi idemon lakhe nansi ingane ibamba. Mayiseqedwe into abeyeze vele lisuka idemon, mase lisukile kuyingqondo into engenza. Msisi ungangibheki, ungangibophi. Kungenjalo afambulala. Umbulala ngani? Selihambile idemon sekusile. Hawu, asingayenza into. Ngizoboshwa phela. Kodilikelwa ijele. Ngcono ngivele ngimbula. Wenza okunye okuwesi. Khohliswa uSathane. Uma evumile waboshwa. Uyabropothelwa wena. Umfowethu uboshiwe wenze ukuthi angeke umfowethu engayenzele. Unentombi eningabe ezinhle futhi engayenzele. Ufike kuyena mfowethu uyenzile lena. Athi mfowethu nami angazi bekwenzeni na kodwa ngiyenzile. Ngempela uqinisile mayithakazi ngoba kuvele idemoni lafika lathi futhe laseyamshiya. Uyakushiya uSathane. Mayise kwenza isinto ngoba ake kahlale nawe ejele. Ahlale ejele hayi kodukisa abanye usuright wena. Akisike ulalela uSathane uqambe imanga yoyise wamanga. So ke baqambile amanga. Mayiqhubeka uJesu lapha kuJohane 8 verse 45. Uthi kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso angikholwa yimi. And umuntu okhuluma iqiniso abantu abamkholwa. Yikho ke kuthiwe amanga achaziwe ezwakala kahle kuneqiniso elingachaziwe ngoba iqiniso lidinga ukuchazwa. Amanga nje achaziwe ezwakala kahle kahle. Athi uJesu kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso angikholwa yimi.
verse 46, ngumuphi kini ongangilahla ngesono na uma ngikhuluma iqiniso, anikholwa yimi ngani na? Yimi ngempela abantu bengafuni ukukholwa. Ngimi lapha ngikwenu ngikhuluma iqiniso, kodwa uzophuma la uhambe wenza amanga kaSathane, anifuni ukungikholwa. Nangu verse 47 uyicacisayo lento. OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu, kungakho ningezwe nina ngokuba anisibo abakaNkulunkulu, usho njalo uJesu. OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu. So akumangalisi abantu bephuma ekhaya lezwi ngoba bezwa ngempela ukuthi kuthiwani. Ngihlekise labathi umfake ekseni hayi futhi lingakashoni. Shawuthola usephumile. Akatholi ngisho yodwa inkosi usephumile. Ngempela kanti bebevumelene ngani nalomuntu. Omunye kathola ibe inyaphungu. Inkinga yakhe akezwa. Ufuna la kuhletshwa khona amakhwela kuthiwe man of God, the man of the moment, kuthiwa amakhwela okukikizwe, kusukuma umfundisi ufuna leyo nto akayizwa la. Ngathi kuthuba umsibando yabanda. Ngoba kabanga umsini. Abamuzwa ngoba kubona abasekhaya ezulwini. Kodwa abasezulwini bayamuzwa. Into efike ingihlekise, khamba umuntu esethi mina babumsibanda ngisamuzwa umfundisi wami. Lo bangumsindo wenza yonke. Wafike emuzwa akasamuzwa. Usezwa ukuthi uyabanda. Kanti hayi ngoba ebanda. Ukhulumela phansi khona yonke into izongena kuphi engqondweni yakho uyetshisa uyizwe uyenze. Hayi ngaphathi ke masekhuluma lesalwazi zakwamile izinto ezishone phansi. Ngasokuthiwa siyabanda. Ezisazoma lezi ntshumayelo ngosuku lokugcina. Usuzibona ziwumlilo ke ngaleso sikhathi singasabani. Usuthi kube ngalalela. OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu, kungakho ningezwe nina ngokuba nisiba bakaNkulunkulu, amazwi kaJesu uqobo. Number 5 okugcina. Okuqalekisiweyo bakubeke kweyabo impahla, yona theme yethu. Okuqalekisiweyo bakubeke kweyabo impahla. Ukuthatha into engcolile uyihlanganise nento eclean, ingcolisa eclean. Uma ubeka ubisi eglasini ufuna ukuliphuza bese kuvele kuqhambukile impukane, uyaliphuza lonakele lonke izizalo ushintile umbala, uvele ulichithe ngenxa yani yephukane. So musuthatha izinto eziqalekisiwe uzifake empahleni zakho. Masifundiswe elihambisana nalokho uJohn chapter 7, uJoshua chapter 7 verse 25. uJoshua wayesethi ku-Akhani, usihluphelani na? Noma uzozwakala kahle. Ake sibheke uJoshua chapter 7 verse 19. uNkulunkulu usola uIsrael wonke ngokuthi wonile, azi ukuthi yodwa indoda eyonile. Utheke uNkulunkulu esemtshelile uJoshua ukuthi akenze njani ukuze afike kumuntu owonile. Yafika kumuntu owonile verse 19 Joshua 7. Joshua wayesethi ku-Akhani, ndodana yami, ake unike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazumulo, uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Ukuvuma isono, ukunika uJehova uNkulunkulu udumo. Mawuvuma nje isono unika uNkulunkulu udumo. Mawenza isono unika uSathane udumo. Lokho kufanele kuhlale engqondweni yakho. Isono-ke masivunywa kwenzeka lento okukhulunywa ngakho verse 19. Uthi uJoshua, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye. Mawuvuma isono sakho usivume kubaba uNtsibande. Usivuma kuNkulunkulu ngqo. Kodwa utshela ubaba uNtsibande, hayi sengihamba phambili. Ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Ngesikhathi utshela mina okwenzileyo uvuma kuNkulunkulu isono. Ilento edida abantu athi ngovuma isono sami kumuntu, cha usivumi kumuntu.
usivuma kuNkulunkulu kodwa utshela umuntu. Ngoba umuntu uNkulunkulu uzovuma ubuso bakhe, avuma umkhuleko wakhe bese uyathethelelwa. Uthi-ke ndodana yami ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Verse 20 uAkhani wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenze ukuthi nokuthi, wasivuma isono sakhe. Inkinga-ke ila, uvuma isono enjani? Esebanjiwe. Ungasivumi isono usubanjiwe, sivuma ungakabanjwa, ngoba usubanjiwe ayikho intethelelo ngaleso sono. Funda amaHebheru 10 verse 26 no 27. Kuthiwa bona ngamaboma ukho umnikelo ngesono kuphela ukulindela umlilo ovuthayo ozoqeda amaphikankani ezikhona umlilo ongavuthi. Ngilibuke leli iphesi lithi umlilo ovuthayo ezikhona ongavuthi. Uthi ku verse 25 uJoshua wayesethi, usihlupheleni na? Ebuzo Akhani, usihlupheleni na? Yabona uma wenza into engalungile ebandleni uyasihlupha sonke. Vuma isono sakho, phumela obala, uzingcwelise ungakabanjwa, ngoba the day wabanjwa awusekho umnikelo ngesono sakho. Joshua wayesethi, usihlupheleni na? uJehova uza kukuhlupha namuhla. Bonke abakwa-Israyeli bamkhanda ngamatshe, babashisa ngomlilo, babakhanda ngamatshe. Mawufunda-ke ngenhla uzothola la ukuthi kwakhandwa amadodana akhe, omkakhe, madodana, kwakhandwa yonke into ethi akhande ngamatshe. Ngenxa yokufihla isono, wasivuma ngoba sebanjiwe. Bamkhanda ngamatshe, babashisa ngomlilo. Yonke lento ndawo ngiyashala khandwa ngamatshe la. Ngoba nje ungafuni uvuma izono zakho. Verse 26, bamisa phezu kwakhe inqwaba yamatshe isekhona nanamuhla. uJehova waphenduka entuthelweni yakhe enkulu. Ngalokho igama laleyo ndawo laqanjwa ngokuthi isigodi sase-Akhori kuze kube namhlanje. uJehova uyamangalisa, uthi ukuthelela u-Israyeli wonke ngomuntu oyedwa. Indaba ngithola abanye babo laba babazi ukuthi uAkhani wenzeni, bambone kwenza. Mawufunda wase-Efesu kuthiwa dalulani imisebenzi obumnyama, awuyona impimbi. Abasukwebe emsebenzini ukhona uthule. Abasukwenza izinto ezingalungile uthule, uvala umlomo wakho. Ukanye nabo yolahlwa nabo esihogweni. Awuyivumeli imisebenzi obumnyama, ngisho kini ekhaya. Bafowenu odadewenu benza izinto ezingalungile, abazala bekho bangenisa izintombi, uyathula wena. Yazi lokufuna ukuvuma izono zodadewenu nabafowenu ukuthi babenzani, uthula ubabuka. Uswazi uvuma lezo zono. Uthi wawubuka kwenziwa ukuthi nokuthi la ekhaya. Bakukhohlisa ngamaswidi ngoba uyingane bathi ungasho. Simile leso sono kanye nabo esihogweni. Ngokutshela mina ngoba ngiyakuthanda, ngifuna ungayo esihogweni. Ngale kwalokho inqwaba yamatshe iyohlala phezu kwakho, uthwana namhlanje isekhona. Uma usukuya kwa-Israyeli nje ubambe ibhanoyi yakhona uthi ngifuna labakhanda khona uAkhani ngamatshe, okukhombisa bethi naka unethuna elihle elikhulu lamatshe inqwaba phezu kwakhe. Abanye kubekwa nje kwakhiwe umncane nosimeme. Asizingcoliseni bafowethu, sizingcolise ingubo zethu. Nazo izinto eziwu-5 uNkulunkulu akhulume ngazo wathi bonile. Ngiphinduke verse 11 sikhuleke. U-Israyeli wonile, yebo beqile isivumelwano sami engabayala ngaso. Yebo bathathile nakukho ukuqala ekusiweyo, futhi bebile, baqambile amanga, babeka kweyabo impahla. Babongileyo, babongcwele, egameni lendodana yothando lwakho siyabonga. Ngakho konke sesikuzwile ukuthi masikhiphe okuqala ekusiwe empahleni yethu. Masiphumele obala siveze singaze sibanjwe.
ngoba kusebenza ukuvuma isono subanjiwe. Ngiyakhuleka Nkosi nabo abantwana bakho abaphambi kwami nengingababoni abazolalela ku-WhatsApp naku-YouTube. Ngenelela Nkosi, basize, akekho ufuna esihogweni. Badlala uSathane umbulali wabantu kwasekuqaleni, badlala uSathane onguyise wamanga. Siyakhuleka-ke uNkulunkulu wethu, sisize, sinika wena udumo ngakho konke osekwenzakele, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Shela umkhathi wohlelo sesifikile emaphethelweni enkosi.